Esamba phambili indaba namuhla Wehlile umthamo Wezimoto Ezingena E-Kzn.Itheku lime ngankomo ukwamukela izivakashi kanti ke kuzovalwa ezinye izindawo ngasolwandle eRichards Bay. Lezi ke izindaba Z1K.TV ifundelwa usamukeliso wanqulu ngekubhengele mbukeli. Undunankulu wesifundazwe KwaZulu-Natal Sihle Ezingena uthi izingozi zomgwaqo senkinga enkulu ebhekana lesi sifundazwe kakhulukazi ngesikhathi samaholidi ngenxa yomthamo omkhulu wezimoto ezilibangisa ke kulesi sifundazwe. Uzikala uthi yize kunjalo kwephalehle ngamaphesenti angama-20 uma kuqhathaniswa nangonyaka odlule izinga lokuthutheleka kwezimoto kwelikaMthaniya. Uzikala ke usho kanje ngesikhathi kebambe isivimba mgwaqo eMvoti Toll Plaza ehambisana ke nongqongqoshe esifundazweni uPekinkonye. Undunankulu wesifundazwe uSihle Ezingena ehambisana nongqongqoshe wezokuthutha esifundazweni uPekinkonye babambe isivimba mgwaqo eMvoti Toll Gate nalapho ke behlola isimo sezimoto ezidlula lapha njengoba kuyisikhathi samaholidi. Ukhuzeni ekhuluma nabezindaba ngesikhathi kuqhubeka lesivimba mgwaqo utsheleke abezindaba ukuthi isibalo sezingozi sehle kakhulu njengoba ke singaphansi kwamaphesenti angama-20. Esikwenzayo ukubheka ukuthi imoto isesimeni from ukuthi yona ngempela ama-tire right, ama-breaker right, imoto ithelile, udriver unayi license, ufanele ukudrive abantu, sibheke futhi ukuthi abaphuzile, sibheke futhi ukuthi nendlela abantu abangayo emotweni bahleli kahle, abaningi abampintshene akuyona overload. Siyafisa ukubonga ukuthi noma ingozi zikhona zisiphethe kabi kodwa izinga lazo lisathe ukwehla uma uqhathanisa neminyaka edlule ingakabikho lockdown ngalesi sikhathi compare from the 1st of December ngaleso sikhathi namanje. Babalelwa ekhulwini nama-42 abantu abasala enkundleni ngenxa yezingozi zomgwaqo KwaZulu-Natal kusukela kuqale uZibandlela njengoba ke ingozi yokugcina yenzeke ezinkwazi nalapho kudlule emhlabeni abantu abane. Ungqongqoshe womnyango wezokuthutha esifundazweni uPekinkonye uthi ke basengxoxweni nezinyunyana zabasebenzi ukukhuphula isikhathi abasisebenzayo njengoba ke izibalo zithi izigameko zokuphula kwemithetho yomgwaqo zenzeka kwesigabhadakazi. Ama-statistics asitshela ukuthi abantu abaningi ababreaker imithetho yomgwaqo bayenza between 18 hours and 23 hours. So umnyango wakwa-transport at a national level working together with our provinces wenza isiqiniseko sokuthi kube khona i-visibility yawo wonke ama-law enforcement agencies during throughout the day and throughout the night. I-approach esiza nayo njengamanje kusebhizi kuyaxoxiswana ngisho neyinyunyana ngoba phela kusho ukuthi khona additional time esetshenziswa abasebenzi kufanele ukuthi umnyango wenze isiqiniseko sokuthi uyakwazi ukuthi uyikhave. Okuqaphelekile kulesi sivimba mgwaqo umthamo wezimoto ebezidlula ubungemningi njengoba bekulindelekile kanti futhi ke neningi lezimoto bezibukeka zisesimeni esigculisayo. Yize kunjalo zikhona izaphula imithetho eziyitholela amathikithi ngenxa ke yezizathu ezahlukahlukene. Hayi yendabane window screen icrackile so ngithole ithikithi ngenxa yalona. Bengingayazi ukuthi hayi izoba into enkulu yabo. Yeah khona ku right ukushekisha emgaqweni ukuthi sonke sihamba njani apha endleleni yabo. Sihamba siphephile because bona into bayenzayo ukusikhusela mase. Ezindabeni Z1K.TV kubikuntombi khona mvubungisithekweni. Imeya masipala Itheku umxolisi count useqinisekise izivakashi ezizothuthukuzela amaholidi azo lapha ukuthi ke bazokwenza konke okusemandleni ukuthi bavikelekile kwizenzo zobugebengu emgaqweni kanye nasekuthelelekeni ke ngegciwane icorona ngalesikhathi ke samaholidi. Ucount usho kanje ngesikhathi eholidi imbebelihlola isimo samatekisi amabanga amade kanye ke nolwandle lase beachfront lapho ke gqugquzela izivakashi ukuthi nazo ke zizilekelele kulokhu ngokulandeleka yonke imigomo yokuvikela ke leli gciwane kwazise ke isifundazwe KwaZulu-Natal sisabala nezibalo eziphezulu kakhulu zabahaqekayo usuku nosuku. Imeya kaMasipala Itheku umxolisi kaWunda uhambele le ndawo ngenhloso ke yokubheka isimo kanye nokuqwashisa izivakashi ngokuphepha ngalamaholidi. Njengoba sila eBisho umsebenzi siuqalile lamuhla kakhulu lokho eqala amaholidi kusukela ngomhla ka16 kuze kube manje umhla ka21
balinganiselwa abantu kwimiliyoni asebeke bafika bazivakasha laba wokhayo kwipromenade ababhukudayo nabenza konke amabhishi ethu futhi sisakulindela ukuthi izibalo izokhula abantu baqhubeke ba-enjoye ama-holiday abo kodwa sifuna ukubaqinisekisa kona ukuthi amaphoyisa atshaliwe ngobuningi bawo lapha eThekwini kuphephile abantu abeze bezochitha ama-holiday abo even areas which are outskirts rural areas and in township we promote those destinations so that people can also reach out to those areas and to visit an area where the first president of the ANC is located Dr. John Langalibalele Dube on its own is part of the heritage that we possess in the city 1000 hills everywhere you go. Ukawonda uqale ngokuhambela irenki yamatekisi amabanga amade esenkabeni yodolobha iYMCA nalapho ke ebehlola lezi izithuthi ukuthi ke ngakube zisesimeni esifanele ukuthwala umphakathi ophikelele emakhaya. Umjabulise Ndlamini ongokudabuka kwaNongoma nosiphilisa ke ngokuqhuba ulisho uthi ke isinqumo sikamengameli sokungalivali ulwandle sabajabulisa kakhulu kepha ke akahambi kahle njengoba izivakashi ezivela kwezinye izifundazwe lokungama client abo amakhulu zingekho nokwenza ke ikati lilale eziko. Lapha eBhishi ngelokudana yokuqala ngihlale 9 months ekhaya ngingahle lutho sebenza ungekho livaliwe iBhishi namanje ke ngoba kuDisemba nje sithi sizovula iBhishi livuliwe khona kodwa abantu abekho ikakhulukazi abantu baseGoli kubona abasupportayo abekho abantu abagcwele lapha local abantu abasuka emalokishini abantu bohamba nje bancane besicana phela uDisemba mhlawumbe kuba seyigcilwa selingasekho ke manje nakho still isekhona futhi kuyabonakala ngoba ngabe eBhishi kugcwele kakhulu namaparking abanalo ukuthi imoto nje oGP zamanye ama-province azikho. Angiboni ukuthi sizosizakala kanjani ngoba phela nakho nohulumeni angeke ezekwazi ukusixhasa ngoba khona kahle nje nama-permit asakwazi ngisho ukwathelela ama-permit isikweletu siyakhula-ke se-permit lelisha nje bangisebenzisa nje siyakhula sehle manje-ke sizocindezeleka kakhulu. Nguye-ke komndeni-ke nokufundisa iy'ngane konke ukuthi-ke khona sohlanganisa ini nani-ke abazofula nje iy'kole sasi. Ngokujwayelekile ngalezi insuku abantu basuke beyinganguzulu emakheni olwandle bezongcebeleka kepha ke kulokhu isimo sezulu esingisihle kanye nobungozi begciwane icorona eseyishintshile iOmicron kufaka ke abantu amanzi madolweni ukuvakashela lezi indawo njengoba ke kubonakala engcosana yize kunjalo uThando Dlamini uthi ke abantu mabangazivumeli lezi ingqinamba zibavimbeke ukujabulela lesi sikhathi. Kumnandi kakhulu especially ngesikhathi seCovid the small izincane mathuba ukuthi sihlangane sisonke and enjoy and meet abangani senganabangani nemndeni because of some imithetho ebekiwe but njengoba silana sonke it's very nice ukwazi ukuhlangana nabangani bakho kade wabagcina you can even meet abantu ongabazi and be friends with them. It's quite sad kodwa kuyadabukisa when you look around it's only a few people laba abala eBhishi. Ezindabeni E-Kzn.Itheku kubika uNtombi khona Mvubu ngeseThekwini. Lo bhekeleke ezokuxhumana kwaNational Ports Authority echibeni laseRichards Bay uNkululeko Mlife uthi ke kunezindawo abazozivala umphakathi ke ungavumeleki ukungena kuzona eduzane nolwandle kulesi sikhathi sama-holiday. Engxoxweni ke ekhethekile nezwe kulezi ndaba uMlife uthi ke lesi sinqumo basithathe ngemuva kokwanda kwesigameko lapha abantu besijabulisa khona bese ke bengena kulezi zindawo begcine ke ngokulimala noma beshone. Obhekelele ezokuxhumana kwinkampani National Ports Authority echibeni laseRichards Bay uNkululeko Mlife uthi kunezindawo esezivaliwe echibeni laseRichards Bay nokuyizindlela zokuphephisa umphakathi ozithola usulimalo kanye abanye belahlekelwa izimpilo zabo uma sebethe ukuthinta kwizinkambi zikaFaro. Uthi zonke lezi ndawo bazibile ngocingo. Isinqumo nje futhi sidala esikade sathathwa ukuthi ngekhathi lezi zebhizi zenjabulo zangoDisemba kube khona indawo zechweba esizivikelayo ngokuthi sifake ucingo kulezo indawo. Leso sinqumo ke sathathwa ngenxa yezinto eziningi ebezenzeka previously iminyaka nje eminingi edlule uthola ukuthi abantu babhukuda kwindawo engafanele babhukude kuzona bayithole sebelimala abanye bayithole impela sekuphuma nemphefumulo. Nizokhumbula ukuthi ke ngomunyaka sigcine sesivala kwayona leNevel Island namanje savaliwe nayo. Enye indawo evaliwe
ilaphana ngase Action Cricket Hall ngoba nazo ukuthi sineyindawo laphana eziningi zenjabulo abaya abantu ke bake bathanda ukuthi ke bapake eceleni kolelo bhilidi lelo kugcine sekwenzakala nje izinto ezingenako ukuphepha. Umelefu uthi sezibeningi izigameko lapho kushona khona abantu obanye balimali uma besebenzisa lezi zindawo bethintile. Unyakeni odlule emibili edlule ngabizwa nje sekusweleka imphefumulo ewu2 which was very unfortunate ngoba abantu bathi nasebejabule sebephuzile bangene emanzini bafuna ukubhuda kanti akuphephile. Nayo leyo ndawo ngenxa yokuthi kusondele idredger leyethu abantu bake bayibone isebenza la ngaphandle imbiwe phansi kuzokwazi ukuthi umkhumbi lo usondele so ke abantu babedlala kuleyo ndawo bayalimala ngoba bayashona. Uma futhi itide yehlile omunye ngiyakhumbula nje umfana omncane owagcuma etshela ukuthi kuyashona kanti itide isiyehlile washaya ngekhanda phansi walimala ispinal cord. So ke yonke lemizamo esiyenzayo siyenzela ukuvikela umphakathi. Ubese veza ukuthi bonke abayotholakala bequci ngokubiye ngalo bazokhalelwa amasongo kaSigonyela. Ezindabeni ze-1KZN TV kubika uZamando Sicele eseRichards Bay. Imeya masipala uMhlathuze nyakatho nesifundazwe KwaZulu-Natal uXolani Ngwezi udonsa kamakhansela ngendlebe ukuba qinisekise ukubanika abantu abaswele ngempela amaphasela okudla akhishwa umkhandlu kwimindeni engama-580 eswele. Ekhuluma ke nethimba lezindaba le-1KZN TV uNgwezi uveze ukuthi nakuba isabelo zimali besingavumi kodwa kubaphoqile ukuthi imindeni ihlomile ngalesikhathi amaholidi kaKhisimusi. Ilinganiselo ku-580 imindeni ehlomlile ngegilo saKhisimusi enikelelwa imeya umasipala uMhlathuze enyakatho nesifundazwe KwaZulu-Natal uXolani Ngwezi. Le mindeni ihlonzwe ngoba idonsa kanzima kanti kuhlanganisa nabadala kanye nabakhubazekile. uNgwezi udonse ngendleba amakhansela ngama-67 lomkhandlu ubaqinisekise ukuhlomula abantu abafanele ngokudla kunganikwa abangani nesihlobo. Wayisele kakhulu kumakhansela ukuthi sicela ukuthi uma beqoka abantu ngempela ngoba beswele bangaqoki nje uNgwezi ngoba nakho ebonakala ngathi uswele kodwa ezinabo abantu abangakwazi kumlekelela eduzane. So ke sithemba ukuthi amakhansela alizwele ikhwele elihlabile ukuthi aqoka abantu ngempela ukuthi uyakwazi ukuchazela umunye umuntu ukuthi ingani ukhethe uNgwezi ungamthathanga usihlophe. So ke sikholwa ukuthi bazokwazi uqinisekisa ukuthi ke baqoka abantu ngokwendlela okuyona. Nakuba isabelo mali salomkhandlu besiphoqa ubasehla isibalo sabazohlomula kodwa uNgwezi uveza ukuthi bakhetha ukuthi kuqhubeke nesibalo sabantu abangama-580 kwazise lezi isikhathi esinzima kweminye imindeni engathathi entweni. Uhlelo lesithasela kakhulu sibone ukuthi asiqhubeke nalo silwenze nakuba kune budget yama food hampers awu250 saqinisekisa ukuthi ke ayakhuliswa abe u508. So imizi ewu580 namhlanje noma nakusasa izolala inama food hampers ahlonipheke ngendlela esimanga. Sibonga ke nalabo abasixhasile ikakhulukazi abe Aleng South Africa abasixhasa ngamaphasela athile kanjalo futhi nalabo base CBI Electric abasixhasile sithokoza kakhulu ngalokho. Omunye wabahlomlilo sekhulile uPriska Vilakazi uzwakalisa ukubonga kakhulu ngabakwenzela umasipala uMhlathuze kwazise badonsa kanzima ngemali yempesheni. Uvilakazi uphinde waveza ukuthi sebezokwazi uxosha ikati eziko. Ukujabula engisibe nakho singogogo nomkhulu baseMhlathuze siyayiqhenya. Sifisa futhi engathi singaqhubeka sibambisane sibona nomoya omuhle wemeya nobuholi bonke obukhona bubambisene nathi bungasilahlanga ngaphandle ukuthi hayi ngoba ngibafice vele sebekhona anginendaba mina nalaba kodwa manje sibheka nokudla ngendlela okuyiquality ngayo. Hey anti-Caroline ngendlela edula ngayo. Hawu i-fresh park leliyati ngagcina nini Nkosi yami kungakanani ukudla ikati lisukile eziko intandane enhle umakhotho unina kodwa manje sithi intandane enhle umakhotho uMhlathuze besingobani thina sesigugile sizizalukazi namakhehla simthothongo abazukulu bavele beyithathe yonke imali basirobhe nasemabhenki ukuthi uyamnika iphina ithathe yonke athenga akuthandayo athenga utshwala. Ikhansela ngalinye lithola amaphasela ayishumi kwathi ama-PR khansela athola 3 umuntu ngamunye. Ezindabeni ze-1KZN TV
kubika uThabani Maphumulo eRichards Bay. Mbukeli ke sithi shelele ezitolo siyabuya futhi nazo indaba. Usheshe wafika uKhisimusi kumndeni ngama-20 eMgungundlovu njengoba kumasipala uMsunduzi uyinekelele ngamaphasela okudla. Imeya uMzimkhulu Thebola uthi-ke babonile ukuthi abenze lokhu ukusula ke izinyembezi lemndeni kwazise lo nyaka ubunzima kwabaningi kulandela ukuphelelwa imisebenzi nokudla ke emhlabeni kwamanye ke amalunga emndeni eyahlukene. Kube injabulo emndenini yama-20 ngesikhathi yamukela amaphasela okudla aqhamuka kumasipala uMsunduzi kulandela ukuthola kanzima kulonyaka njengoba izwe lonke lisahaqwe ubhubhane lokhuvethe. Abantu abaningi balahlekelwe imisebenzi, badilizwa kanti nezibhelu zomtapo ngoNtulikazi zabhebhethekisa isimo kakhulu. Imeya uMzimkhulu Thebola uthe babone kukuhle benze okuncane ngamandla abatholile baphonse esivivaneni. Siyazi ukuthi abantu balahlekelwe imisebenzi, balahlekelwa income both ngenxa ye-COVID but also nange-unrest enzekile makuqala unyaka ngoJuly. Now through i-profiling yamawadi sithe nathi kube khona okuncane esikuphosayo nje emphakathini ngokuthi silethe izipho ezithile ukwenza nje usuku lwaKhisimusi libe ngcono. Kanti izaguga ezamukelela amaphasela okudla zithe azodlala indima enkulu njengoba isimo sinzima emakhaya abantwana bengasebenzi. Inhliziyo yami ibunge kakhulu kuze kwangaka kwafika inyembezi ngoba kunayo umntwana ophumayo ekamlungu. Sihlele ekhaya sonke imina ophumayo empeshenini. Uyabona lokho kuvele kwangidabula inhliziyo ukuthi kanti khona umuntu okacabangele ngalolu suku olumnandi kangaka. Ngibonga kakhulu isole imilomo yokuthi singabonga sithini. Kuzobasiza kakhulu khona abahlupheka impela khona abanezingane eziningi abashonelwa izingane. Siyabonga kakhulu nje usize kakhulu uMasipala. Usize kakhulu siyabonga kakhulu. Iphini lemeya kulomasipala uMxolisi Mkhize nosanda kuqoka futhi njengephini lika nobhala wesifunda iMoses Mabhida udlulise amazwi ezilokotho ezinhle zikaNcibijane kanti ngesikhathi ebuzwa ngezikhundla hleli kuzo uthe wayengakazi azitshele ukuthi ngelinye ilanga uyobe ilungu eliphezulu lomkhandlu. Kulo Khisimusi esingene kuona ngibafisela uKhisimusi omuhle, uKhisimusi onezilokotho nezibusiso, uKhisimusi ongeke ufane neminye iminyaka kodwa uKhisimusi ozokwazi ukuletha uguquko empilweni zabo. Kulo Khisimusi ake sithi-ke uma sijabula sijabule ngendlela enesizotha, sijabule ngendlela ekuba responsible. Ezindabeni ze-1KZN TV kubika uAyanda Dube eMgungundlovu. Umnikazi wendawo yokulala neyobumnandi iBackstage eseRichards Bay nyakatho nesifundazwe KwaZulu-Natal uMthamo Sengqongo uthi-ke kuhlezi kusemzweni wakhe ukuthi-ke ngalokho anakho abuyisele emphakathini awakhele nasebenzela kuwo. Ungcobo kusho lokhu engxoxweni neziko lezindaba lo-1KZN TV ngesikhathi-ke kuqhubeka umcimbi okupha ogogo nomkhulu abali150 basendaweni yaseMzingazi ukudla kanye nezipho zikaKhisimusi. Lo mcimbi kububanjelwe eBackstage Lodge eMzingazi. Kube injabulo yodwa kwizaguga kanye nomkhulu ngesikhathi ke uMthamo Sengqongo ongumnikazi wendawo yokulala kanjalo nendawo obumnandi ekuthiwa iBackstage eseWaterfront eRichards Bay ebaphake uKhisimusi. Ekhuluma ke nabezindaba uNgcobo uthi ke bekulokhu kuyisifiso sakhe ukuthi ke ngelinye lamalanga abungaze usuku lakhe lokushada nomnyeni wakhe kokuthi ke enzele izaguga uKhisimusi njengoba ke sebeqede ke eminyama ke ngama-26 beshadile. Uthi ke ogogo yibo ke sebebheke abazukulu nakhona ke baziphilisa ngemali yempesheni nayo engafika indawo njengoba ke iphelela endleleni beshodele na ukudla. Sonke lesi sikhathi bengilongi celebrate usuku lwami lokuzalwa, ngicelebrate yonke into ama-anniversary, ngicelebrate nomndeni wami. Kodwa kulonyaka ngithe ake ngibeke eceleni yonke lento ngoba labo gogo sibashiya nezingane zethu. Ekugcineni masibashiya nezingane zethu bangabi noKhisimusi. Bathatha imali yempesheni yabo bayidle nabazukulu. So sengithe nami ke kulonyaka. This is my anniversary, 26th anniversary ngishadile nomyeni wami namhlanje. Ngase ngithi ukuze uma ngabe ukuthi ufuna ukungipha isipho for i-anniversary
anniversary yethu sipho sama kubo ogogo engizo celebrate nabo nomkhulu. Izaguga ke behlelelwe ke isidlo sasemini lapho ke bezizitika khona ngezibiliboco baphinde ke bathola amaphasela okudla nazo zonke ke izibiliboco edliwa makubungaza kosuku la Christmas. Bali 150 ke ogogo bebenenhlanhla yokuthi ke bazitholele lokhu. Sizoba ne lunch ephezulu kakhulu. Top class lunch. Bese siba nama Christmas packs. Ama Christmas packs kuzoba onandi. Bese ke sibeke manje nama food parcels. Ama food parcels ukudla abazokudla ngoKhisimusi. Because siya kuKhisimusi. Thina kuKhisimusi siyadla nemndeni yethu. Angithi thina uNkulunkulu usibusisilo si right. What about ogogo? Abangasena bani nabazukulu ingculazi babulele iCovid babulele ugogo angazi nokuthi labazukulu esimshiye nabo uzobanikani. So today is a great day for me. I'm so happy. Ubuholi bendawo bebiyingxenye ke yalomcimbi omkhulu njengoba ke induna yesigodi ubaba Umthiyane ikushayele ke ihlombo okwenziwe ke usomabhizinisi uNthapusengcobo ukuthi ke akhumbule umphakathi kulokho ke anakho abuyisele ngakho emphakathini. Inkulu kabi lento ayenzakho akhipha imali engaka athengela abantu ukudla abaningi ngangaka nje abantu uthe ucela abantu abako 150 kanje bobe balungile labantu ogogo nomkhulu. Ngithi ke ngiyabonga kulokho akwenzakho angakhathali ngimfisela nempumelelo njengenduna ephethe esigodini. Abantu abahlala emgaqweni bathi isikhathi esinzima lesi kubona njengoba kubuya iminjunju yokuthi ke bahlala ehlane. Ngalesi sikhathi ke iningi labantu lisuke lihleli ke nemndeni yalo ibungaza uKhisimusi kudliwa nezibiliboco. Ithimba ke lezi ndaba le-E-Kzn.Itheku livakashela laba abahlala emgaqweni eMgungundlovu uxoxisana nabo lithola ukuthi ngabe zithini inhlelo zabo ngosuku lwakusasa. Abaningi ke bathe sebeneminyaka behlala emgaqweni kanti ke akusekho umuntu emakhaya abo nehlobo ke ezikhona bathe ke azibadingi eduze kwabo baphila nje ngokulindela iminikelo. Njengoba sekulesikhathi sonyaka abantu abahlala emgaqweni bafikelwa usizi ngoba kukho lapho basuke bengaya khona kulandela izimo zabo ezahlukene zokushiya amakhaya abe emumva. Kujwayelekile nokho ukuthi ngosuku lukaKhisimusi isiphithiphithi sehle edolobheni kucwebe njengoba abantu besuke behleze emakhaya bedle nemndeni yabo. Abantu abahlala emgaqweni esikhulume nabo bathe balindela lokho okuqhamukayo futhi uma kungekho basamukela isimo. uNhlanhla Miya uthe yena useneminyaka eyisithupha ahlala emgaqweni futhi akakwazi ukugoduka ngoba umfowabo asele naye waboshwa. Ngilala phansi kwebridge enzansi la ngasemfuleni. Ngilale khona mvuyo khona ngikwenza uphanta erobotini. Wona akubi right say ngibona bangipha bangiphayo wona kuba nakho lokho ngingekho right. Ngibonga lokho abangipha bona mangathola ngisola. UBonkosi Khanyile waseNewcastle uthe useze waba nentshebe ehlala emgaqweni uthe ujwayele ukuthola usizo kosonhlala kahle. Sengihlalile kakhulu about 20 years ngila emgaqweni ngoba senginempunga kanje ngigugela khona la eMaritzburg. Mawuhamba nami uya le Newcastle bayathula kukho la ngimenyezwa khona kodwa mawufika nami la eMaritzburg uzawufanele kuthiwa yemXhosa yebani ngoba babetshena ukuthi amaXhosa ahlala eNewcastle. Ngilala nje kuVrand. Ngiyala kuVrand buye sihliswe umasipala afika shaya yathi akufunakala umuntu kuVrand kuthiwa siyangcolisa siyanukisa sishiya singaklinile singenzile lutho lokhu sibaleka sishana umasipala ebusuku kwakhona nabantu bakwenye indawo kuthiwa isehostela besishaya ngeinduku. Usuku lami indlela engichitha ngama ngiyangibona kunama social worker khona kuthiwa waseba MCA. So la ama social worker ayasiza. Sometimes, not every day. Asifikele nezinkwa nalokho asithatha sisephezulu ayosigezisa. Ngawo uKhisimusi. Yebo ngawo uKhisimusi asiphe mhlawumbe ukuthi kuzilezo impahlana lezi noma sidabile noma zinjani kodwa siqoqa. So kodwa manje sigcine siyabantu nathi sibona ukuthi asirathi ngoba siclean siqokile yonke. Kodwa ukulala sisuke silala la emgaqweni. Kanti omunye osemncane uAyanda Dlamini uthe yena bakhona abantu abayibamsize bamgezisa emzini yabo ebese beyamphakela. Uthe kodwa ngakusasa ube esezibuyelele emgaqweni ngoba isiphithiphithi sisuke sesibuyele esimweni edolobheni. uDlamini uthe kunzima ukuyeka into ayibhemayo.
Uma kukhisimusi bekuwe kufike mhlawumbe abelungu namandiya basipha ukudla la ethawini yabo basinikeze nje izinto njengabanye abantu abasuke bedla ukhisimusi. Kwesinye ikhathi sihambe la izitolo lezi zamaPakistan bababiza kanjalo abantu basamaPakistan basiphe mhlawumbe o5 basiphe lezo zinto zokudla basinikeze izinto zokugqoka. Ngelinye ilanga nje kusekwafika ngisho imeya kusawubabuthemba njili imeya yafika imeya yasinikeza izinto zokugqoka yasinikeza yasizama nangalimithi leyo ukuthi siyeke lento esiyibhemayo khona lo muthi ophuzwayo ukuthi siyeke lento esiyibhemayo wasizama ngayo kodwa ke vele kwengeke asinikeke sonke ngoba sibaningi yabo kodwa nje ingxenye yethu wasinike yes ngawuthola wawuthola wena ngizokhuluma iqiniso ngawuthola kodwa angizange ngize ngusebenzise ngobani inhliziyo ngangakayitsheli lento esiyibhemayo fanele uhlele utshela inhliziyo nawe kube kuwena ukuthi awusathanda ukuyibhema uyayiyeka otherwise mongakazitsheli wena ngaphakathi nenhliziyo ukuthi lento uyayiyeka ngeke uzovesana uyiyeke nje kalula kanjalo. Ezindabeni ze-E-Kzn.TV kubika u-Ayanda Dube eMgungundlovu. Bukeleka ke sithi shelele ezitolo siyabuya futhi nazindaba. Bukeleka ke sibheke engosini ezomnotho. Iranda kuleli lu 15.64 rand maqhathaniswa nedola laseMelika libo 20.96 rand maqhathaniswa nopondo waseBritain libo 17.73 rand maqhathaniswa neeuro yase-Europe. Igolide lona libo 1,810 rand 61 cent ounce kutholo ngahluziwe wona bo $76.85 umphongolo. Bukeleka ke sibheke engosini yezemidlalo. Omunye kwabaqeqeshi weqembu lezikaMagibhule Orlando Pirates uMandla Ncikazi uthe uyaziqhenya ngendlela iqembu labo libuye ngakhona ke ngenkathi libuyise ithemba kubalandeli balo kokunqoba ke kuMaZulu FC ngamagoli 2 kwelilodwa kumdlalo weligi ye-DStv Premiership izolo kusihlwa. Kulomdlalo obuse enkundleni yase-Orlando Soweto bengathi kuzonqotshwa ngosuthu emva kokuba lihambe phambili umdlalo sanda naqala ngegoli ke likaLuvuyo umemela kanti ke umgadli wePirates Ukwamukela kuyena kuphinde waba liqhawe lezimnyama ngokuvalela ke enethini amagoli 2. Uncikazi kuphinde wanqoma uPepra ngokuba liqhawe losuku. Bukeleni nasi isimo sezulu sakusasa. Bukeleke lezi besikuphathele zona ahlangane futhi ngesikhathi esilandelayo nisale kahle emakhaya.